Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Uphuthu nganje ngephuzo matshiji Qomane. Sisalinde nje inkulumo kaMongameli azowethula nje maduze. Asithembayo nakhona ukuthi usiphathele indaba ezinhle ngoba siyazidinga lezo indaba ezinhle. Ngithanda nje sibheke kafushane nje udaba lenye insizwa. Kunensizwa yayingibhalelile la. Insizwa le ithi ngokubhala kwayo ukuthi iqhamuka e-UCT, yabo. So lensizwa ibhalile yathi ke ngiyemqeqeshi ngiyathemba uyaphila. Well ngiyaphila mfowethu ngumqemane. Ngithembe nawe ukuthi uyaphila. Ubafu uthi ke nginenkinga lana yazi. Khona umuntu engahlangana naye lana e-UCT. Futhi mfowethu ufunda kuphi? E-UCT. So lo muntu ube esethi kimi angizofunda naye endlini yakhe. Cela uphindeke lo line ubalekile. Uthi lo mfowethu ke lo muntu ube esethi kimi angizofunda naye endlini yakhe. Wow! Ngazukezana nomfowethu inhlanhla phela leyo inhlanhla eyisimanga ukuthi ubizwe intombazane ithi wozofunda endlini yayo. But ke uthi umfowethu ke bekungeke kulunge ngoba ngifunda ngama-app anosizo. Uthi umfowethu ngathi ngiyomchazela ukuthi ngeke kulunge wavele wakhipha ijazi wathi ngiyazi sincane isikhathi sazana but please put it on. Enginikeza leli jazi. Cela uphinda lapha. Kwangafundeka nje kahle. Uthi umfowethu ke ngathi ngiyomchazela ukuthi ngeke kulunge wavele wakhipha ijazi wathi ngiyazi incane isikhathi sazana but please put it on. Enginikeza leli jazi. Shuthi umfowethu mayithi ijazi usho ini usho condom. So ngesilo sithi ijazi condom. Ngoba umuntu uzocabanga ukuthi masithi ijazi leli ligqokwayo. Cha khulunywa icondom la. So ngeke sawagxeka amantombazana kanje. Esiphila kwesinye isikhathi manje. Isikhathi sakudala sesadlula siphila esikhathini samanje. Manje sayigxeka intombazane ngokwenza into kanje mhlawumbe sicabanga ukuthi hayi njoba nje ithi faka icondom ukuthi hayi wonke umjida yenza njena but nababantu labo banemizwa nabo kuyabashubela yabo mhlawumbe ingane abantu uyakubuka yachazeka but anyway inesibindi le ntombazane mayikwazi ukwenza njalo. But ke umfowethu uyaqhubeka uthi ke ngavele ngacabanga izinto eziningi ngaziziphi lezo zinto. Uthi umfowethu ke ngoba phela mina angikaze ngalala ngaphambilini nomuntu. Ngisaba ukwenza isono ngoba bathi akulalwa ngaphandle komshado. Futhi umfowethu ke uyoza alale lentombazane nini mhla eseshadile. Uthi umfowethu ke into engayenza ukubaleka ngoba ngavele lensizwa le. Uthi umfowethu into engayenza ukubaleka ngoba ngavele ngathuka. Bengicela ungibonise ngabe isinqumo esi-right sokuthi ngilale nomuntu sengina 25 nangaphezulu. Manje ngino 20 but lutho ukulala nomuntu wesifazane. Ngiyasaba ukwenza lento. What if ngimithisa ngisafunda or ngingangeni ezulwini? So wayivala lapho kumfowethu. So ngeke umuntu uzomithisa futhi khona ama-condom. Khona ama-condom. Uyakwazi ukuyigqoka i-condom. Uma igqoke kahle i-condom ayiqhuma i-condom ngeke uzomithisa umuntu, yabo. So ukusaba nje sibaningi mfowethu kade sasiyenza lento. Yabo condom yayifaka mangabe uyifake kahle ngeke iziqhume ngeke uzomithisa umuntu. So leyo ngene ezulwini isinqumo sakho leso ungabe ngathi uthathelwa yimini isinqumo. Ungathi ngelinye ilanga sesimile phambi kwenkosi sesiyaqula amacala ethu bese ukhomba mina umqeqeshi wathi ngilale nentombi ngingakashadi, yabo. But ezinye izinto mfethu kufanele unpack unlearn izinto ofundiswe zona kufanele uqale uzibhekisise ngelinyiso ngoba ngiyatshela kwalowo mfundisi loyo yakuyena kwayena mhlambe most likely futhi akazange aqala ashade eqala kuyima elala nomuntu wesifazane. But isinqumo sakho angifuni ukuthi ngithathele isinqumo but you need to grow up. You need to grow up. Mawukuthi ngempela izinto zenza kanje, you need to grow up mfowethu. You need to grow up. Fanele ukhule ube insizwa. Yabo mase una 20 usumdala phela manje, yabo. So mawukuthi wena uzobaleka nje kanje but mhlambe ke
mhlambe kwakuyingelosi yakhe yayikusave yabo mhlambe ebungozini ozongena kubona but mfowethu ithuba elihle kanje yabo. But anyway njoba una 20 kuyacaca ukuthi wena njoba ungalali nomuntu esifazane into ophila ngayo uziphilela ngendlwabu. Yabona nje uma imizwa yakhe isebenza kahle, udla kahle, ungagubezekile, ungenalutho ndawo, obvious indlwabu uyayishaya yabo. So njoba una 20 phela nayo isono njoba uthi ukulala nentombazana ungashadile kuyisono, ngifuna ukukutshela ukuthi kwayona indlwabu leyo of which most likely njoba ngisho ukuthi mawungakubazekile imizwa yakhe isebenza kahle njoba una 20 uyayishaya. So nayo isono yabo, isono ziningi izono nazo ngelinye ilanga mfowethu uyakwazi ukuyihlambulula izono yabo. So njoba ngitshela ukuthi amathawa amaningi uyayishaya indlwabu. So mangabe uyishaya nayo ngifuna wazi ukuthi isono leso hayi ukuthi kudinga ukuthi uzolala nentombazane kuphela yabo. So sengibabonile abalaphi bendabuko abaningi bekhuluma ngayo, so baye baveza ukuthi mawukuthi mhlambe uyishaya every day aliphela usuku ungazange uyiqinye inyoka. Ngiyazi bona ukuthi kuye kuneyokuhlambalaza okukhona mangabe ukhuluma ngalento, but anyway kufanele sikhulume ngayo ngoba into eyenziwayo vele yabo. So baye baveza ukuthi uma ukuthi mhlambe uyishaya every day kungenzeka mhlambe ukuthi unesilwane so udinga usizo yabo. But uma uzoyishaya nje uthi qwaqwa ngamafu abalibona iphutha lapho yabo. Ngoba phela ke kushube mfowethu, kuke kushube uthola into esifazana akekho eduze, uzokwenza njani? Ke sizokwenza ukuthi uzinese kona. Anyway noma mhlambe kuthiwa phela lento into efanele uyazi uyishayisa ukuthi mhlambe intombi awunayo, uyayishaya ngisho intombi unayo yabo. But the problem is mangabe uzoyishaya every day bayibaveza ukuthi nangokwesayensi futhi kuyasho ukuthi inawo ama benefits ayo, but uma ungeke uzoyishaya every day. But mfowethu engikutshela kona you need to grow up, fanele ukhulu ube mdala manje masona 20 sokusuyinsizwa ekuthenini uyozulala nomuntu esifazane ngoba soshadile. Thina ndle emnyama siyaphuza ukushada, so kusho ukuthi uma ukuthi ushada uzuna 30 uyozulala lentombazane uzuna 30 yabo. So njoba ngisho ukuthi ezinye izinto uzibhekisise mfowethu yabo. So ilokho nje mfowethu engikushaya nakho nje ngithi khula indlela owenza ngayo I'm not impressed yabo. So kufanele ukhule mangabe insizwa uqale izinto uzibheke ngenye indlela, izinto osifundisiwe zi-unpack wena yabo. Amanye mfowethu ezinye izono mfowethu kade sasona emhlabeni so thethelelwa phambili yabo. Uyakwazi ukuhlambuluka njengomuntu isono senzile uthethelele esonweni sakho. But anyway kuya ngawo ukuthi ukholelwa kuphi mfowethu. But leyo ukuthi uyozushada eqala kuyima ulala nomuntu esifazane, mawukuthi ayishaya indlwabu uzowazi ukuthi isono nalezo yabo. So ilokho nje bengifuna ukutshela kona makuthi mhlambe uyafisa ukuzumbona wamqeqeshi ngenkinga yakho ungangibhalela khona la ku Facebook ku email na ku WhatsApp, yonke indawo ngiyatholakala mfowethu. So ilokho nje kafushane, ngiyasibona isikhathi sihambo ethi uzoshaya maduze, silindele ngabumva amehlo la ukuze ukuthi umongameli usiphathele ziphi indaba yabo. So siyathemba ukuthi uzokhombisa ukuthi umongameli aqhamuke nesixazululo le nkinga nje, especially le ka Jacob Zuma esibhekene nayo yabo. So bekuyilokho nje kuphela bafethu, ngiyabonga.